Ngibingelela ngiphinde nginamukela kwabathanda umculo amaskandi kule channel ke enilethela indaba zikamaskandi efiyana soke isikhathi. Khona ke insizwa lapha ke inkundleni zokuxhumana ke ekhala ngokuthi ke lengoma ke saze safunzwa ke yona ke iParis kaMthandeni ke. Njengoba ke sazi ukuthi ke ingoma ke etrenda iphela ke kulezi insuku, kodwa lensizwa ithi ikhala ngokuthi ke lengoma ke sifunzwa yona ngapha nangapha ke. Njengoba ke ku TikTok itrenda lengoma kanye nangapha ke ku Facebook. Awuyizwele ke lensizwa ke ikhala ngakho ke ukufunzwa ke lengoma kaMthandeni ke iParis. Siyabonga. Hey. Buku TikTok la. Ngibona enye comment ithi kubhutiza udumo akaza post ngeParis. Baya complain. We baba ekhala nokuhlaba inkomo endaweni. Sayafunzwa leParis kube kuthiwa sifunzwa yona. Hey. Ubusabhale. Hayi, Paris. Ubusafake Paris. Ke sithande sonke iParis. Mina ngiyifuni iParis. uNkulunkulu wami. Angizwa ngithandi angidlali iParis. Kodwa kuma post ami ngcwele uParis. Niyasifunza lengoma. Sengaze kuthiwa manje na ubhutiza udumo meyidlalela ama-video akhe ngengoma. Futhi lento bekade ingashiwo nje all along. Selokhu edlale nje le album kaKhuzani. Boom, Paris. Linenkinga noKhuzani. Yazi mina into engichaza ngani ngokuba nenkinga noKhuzani ukuthi ngene imenze lutho. Ngeke nisenza lutho. Ngisho ningagxeka nithini. Ngeke kushintshe ukuthi uKhuzani thina siyamthanda, somdlala, somlandela, sikhona. Paris angiyifuni, angiyithandi Paris. Ngisho ngangithuka ngekushintsha ukuthi Paris iyangidina. Ngisho ngangincoma ngekushintsha ukuthi Paris angiyifuni, ungangifunzi Paris. Ningasifunzi, sesidinwa nayikona ukuthi niyasifunza. uNkulunkulu wezizwe. Kuyaqala ukuthi nibe nengoma etrendayo. Hayi. Fanele ukufake la emakhandeni ukuthi asithandi. Makubhlungu lokho. Ngisho njenge ladies house. Sorry ke. Sethe soli ke uthi asithandi. Mina ngiyifuni mina. Ngabo la imoto nami njengoba ngidrive nje. Hey uyizidlala iParis la ngiyifuna ngiyithandi. Ngasifunzi nje iParis. Mawuyithanda wena, ithanda ivotele futhi ihlukanisa unyaka. Sokujabulela naloko, sijabulela ukuthi